bafethu. Yabo bese ngilindela ama-out mfethu. Bengibizile i-meeting, yabo. Oh, ngiguqule nje ngisemsamo ngiyakhuleka kuNkulunkulu ngokukala. Inkabi sozivelele yena kade agcinana. Sovela ngisho nekhompi inkabi. Hayi bafethu awuvele udlala ngami. Udlala ngami. Kanti baba sakhe leyo mayinsizwa. Hayi, udlala ngami. Hayi baba ngiyakusola mfethu. Hayi, siyabona nje lapha kuphusha ngiyagcoka mfethu. Hayi mfethu udlala ngami. Hayi. Uyabona hamba. Sure ma-out. Hamba kanjani? Sure bafethu great. Sure, ma-out sengibahlanganisile mina bantu kodwa khona oyedwa okhiptayo kubo akatholakali. Hayi anginankinga-ke nsizwa. Ayikho iflop ngalapho kodwa vele bekungibizela noma usela. Khona iplani engizama ukuyihlanganisa. Sure, uphezu komuphi uplan? Plan wami madoda ukuthi yena senisangomeni njengoba sazi ukuthi njengoba silana sijele ukuhlusha upepela. Hayi mina ngihlusha kakhulu ma-out. Ngihlusha ngabhulu kodwa mina ngidlalela kamnandi. Ngidawe ngisangu ngizidlalele. Thina phela sikusona futhi thina phela inkinga wena ukuthi yebo bafethu simshiseni ngeBhayibheli. Mina ngikholelwa kwiBhayibheli. Simshisa nje ngeBhayibheli. Wenshoyo-ke wena sokhuluma insango manje ayikho nje ngisho. Engikuthoko ukuthi sengihlanganisile sangoMaDonson. Ngikhuluma kanyama nje sechazile ngakho konke. Chazile nje ukuthi yena kumele thina sifike lapha kuyena njengoba ngimbizile nje sangena umletheni kuyena kanyama. Hayi madoda siyeni khona sesihlushwe kwaze kwanela phela manje sesikhathele. Ya mfethu siyeni manje. Kufanele iphele yonke lento lokuhlusha. Semini sebusuku. Hayi fanele iphele lento. Ngithini? Hayi ngeke bafethu mina ngihlushwa yini ukuthi uhlushe umuntu oyedwa nje. Mina ngikholelwa lonto esangoma. Mina ngikholelwa kwiBhayibheli. Hayi ngithola iBhayibheli ngizoba great. Hayi mina Nkabi ngifuna ukugcwala into elezi emzimbeni wami. Nginciphe Nkabi. Lento le baba uyazi awuyisipoki baba. Phela ukuhlupha kabi kabi nsizwa. Mina ngeke ngikumele mina lokho mina ngiyangeni mina. Ngithanda ningathandi futhi uzongishaya akumangayo. Asalindele siyeni. Hayi mina bafethu ngikholelwa kwiBhayibheli ekhaya. iBhayibheli la. Oh, ngiguqule nje Asihamba Nkabi uhlele manje. Yansizwa yaphinda hlangana futhi ukazi ubona ubuso kanje Ubuso mnje mfethu angikwazi nje ngikazi ngiyakubona nje anginsizwa ke nginithuba manje angizwa ngizicabangisisa kahle ukuthi ubuso kanje ukaze nokubona 3 2 Hlala phansi yini manje kwenza ukuthi ubaleke wena ubalekiswa yini manje Ngisho ngempama nje bafethu ngithola. Kumele itholile. Yebo bese kweni lo mfethu lona mfethu kangihleli lapha mfethu nosizwe naqhamona lo mfethu lo omude mfethu Rule number 1 uzongibizi ngomfethu yes okwesibili uzongasho ukuthi umjide engihamba naye mude yes hayi sinceze ukushelela kolimi kodwa bengeke ngisuke la ngisuka khona mina ngizovela ngincumelane nawe la yes kunento engifuna ukuthi ungisize ngayo nje incane ngifuna ukuthi ungitshele something uzongitshela noma hayi bofethu ngijengani hlala odabini no ngithe mangiqhamuka la watshengisa ufuna ukubaleka okusho ukuthi khona yazi ngifuna ungitshela ngalo mjide kuthi umphathi because waveza ukumazi ngalala ngiyakhumbula buka noma nje ashwa hayi kolutho mina ngiyixoxa nawe angiyakuzwa nsizwa ukuthi uthi wena ayikho mina nawe into esizoyikhuluma yabo khona kodwa indlela yokuthi sizokhuluma mina nawe soxoxa lo le sizokhuluma yonke into mfethu ngikhuluma yonke into kodwa ngiyaqolisa mfethu ngiyaqolisa awe futhi ngishayela awe mfethu ngixolisa awe
Mfethu ngiyaxolisa mfethu. Noma ufuna ngikhiphe le nto elumayo? Ngiyaxolisa ungayikhiphi mfethu ngiyacela mfethu. Ngiyaxolisa ukhuluma yonke into mfethu. Ngathi singamthola-ke lo muntu yazi Ake bafana bami senze nafika-ke manje kade ngilindile kona. bafethu bekehla bafethu lazi kanjani ukuthi bafethu sofika la bafethu. Ake bafana bami ngeniyazi-ke indlela engisebenza ngayo mina angithinisela ngalo muntu onihluphayo. Hayibo, nale nto uyayazi? Wazi kanjani? Uwena umtshelile mphathi? Yebo nami mfethu ngiyathuka manje. Ayikuthi kuyinyanga mfana nami ukhokho vuna. Bafana bami sengimina lapho njengoba nilokhana nihleba. Mkhulu Nkanyamba besisekwena la uthi nayi inkanyiso yakho. Ethi ngibe ngiyikhiphe. Yabo ndoda kanti uphethe i-green ndoda ngiqaleke kanje sihamba nayo yonke le ndlela uphethe i-green uqubile ndoda kanti unjani ndoda? Hayi baba uqaleka kambe baba le mali bekuthi sizohlola kumkhulu Nkanyamba. Aqinisile. Hayi ngiyakuzwa insizwa mosho njalo insizwa ngiyakuzwa sengiya-understand. Ya thokoza-ke yazi-ke ithinto la kumina kunomuntu mani la enambulala mansimo somfanyana mani igama lakhe lithi uPepelo mani nento-ke inokulandela mansimo sesipoki mani. Thini manje? Hayibo, uyazi kanjani imfihlo yethu lo mkhulu? Mkhulu Nkanyamba njengoba sisitshelile sisitshele ukuthi yena isombululo salento. Wena mfethu iluphi ulwazi olufunayo ngomphathi wena? Ulwazi engilifunayo ukuthi wena ungitshele ukuthi wazini ngomphathi. Because uyabonakala ucela information. Leyo information ngiyayidinga-ke insizwa. Khuluma yonke into isikhathi nginazo. Ngihlila ngigada umzimba. Lalela. Mfethu kuyazi kwenzakalani lapha mfethu? Umphathi mfethu umuntu okanje mfethu. Umphathi mfethu umuntu mfethu ongenazwelo mfethu yabo. Umuntu mfethu othi umwenzile iflop ayifune ngaleso sikhathi ungapheli ngisho i-hour bese akushaya yabo. Chaza ukuthini mawuthi unenhliziyo embi? Akupheli ngisho i-hour. Usho ukuthi uyabulalana? Abo futhi yabo nje ufuna isibhamu ngisabisa isibhamu. Akubulala ngisho ukubulala nawe nje. Nginsini ngiyakutshela. Mama, ngempela mfethu uyabulalana? Ubulalana ngempela? Hayi lalela la. Mina ngimsabi lo mphathi wakho, yezwa? Ngakho ngimfuna ephila, ngifuna ibhekane la enhlavini zamehlo. Awusho ukabulala abantu abangaka futhi obana kababulala. Khuluma ndoda, hayibo. Shit. Oh, ovile. Uthemsele ngayo lo mphathi. Hayi, bana yami ngiya-understand. Ngichaze ke mfethu, akaze abulala umuntu ekuthiwa uPepelo mfethu. Ngichazele nje kahle mfethu. Sengizokucenga-ke manje. Ngiyacela. Abona musu nje uyangisikaza. Kanti vele angabulala ngisho kwayiwena futhi mina uPepelo ngazi wabulawa uba. And futhi nalomuntu angimazi ukuthi uPepelo. Uba uPepelo vele umchazi ubhuti wakho ngazi umbhuti wakho nombaba mebesha abantu. Sana yami ngingizele. Ngitshela ukuthi ubhuti wami, baba wami, sisi wami, ngikhuluma into engingayizwa nje kahle. Okusho ukuthi uyayazi information. Kanti ngizongitshela sekunini. Yazi kodwa ngilenzile iphutha lokungayikhiphi. Ngiyacela manje Uzokhuluma noma? Uzokhuluma sekunini. Manje futhi ngiyacela kantomo futhi ngicela manje. Ngiyacela. Bese umphathi bese wambulala mfethu uPepelo mfethu. Kanti mina ngangiseceleni mina ngangimsabela mfethu ukuthi uzombulala kakhulu. Yabo lapha mfethu bavele wabathatha itshe bese bamgxavaza ngale ekhaya. Ungaxolisa kodwa mina ngangibhekile kodwa ngathi ngiyamkhuza wangakhuzeka kodwa. Sana yami yazini? Asifayihlangane kusasa. Okay, sasa. Futhi yazini asingahlangani kusasa because kusasa khona igigi kumele ngishaya. Yazi senze njani? Asihlangane ngalo kusasa. Yimina nawe siyana nakulomphathi. Angithi uyezwa? Sick, vai. Shit, vai man. Isombululo salento-ke bafana kusasa nje kuseni kufanele nje sivukeni nje ngelesemanzini. Umphathi sayishiya no-10 rand but sayishiya le mali. Asho ukuthi ibheme kakhulu-ke namhlanje insangi yakho sambeni. Ngiyayishiya le mali. Awungelakho mngani wami
wami awungelakho mnganami awungelakho mnganami awungelakho mnganami awungelakho mnganami